Sawubona nkosazana, ngayihlambulula imoto. Cha, Mangayithinta kancane ngayinhle kakhulu. mnumzane asikho ngempela isidingo. Mangivumele ngiyithinta thinta awu. Wena siza lo muntu odingayo mama awu. Kulungileke. Akunankinga, ungayiwasha. Lila lo mgaqo uhamba ehlathini. Futhi ayikho inetwork lana. Uma nje ubhajwa no AJ kule hlathi ubani ozofika ukusiza ngempela? Sawubona. Wenzani lapha eduze kwemoto, he? Nomzana akulutho bengithi ngiyithinta thinta imoto sengikhulumile futhi nonkosazana. Yebo, mina ngimtshelile ukuthi akageza imoto. Ukuze phela naye athola amasentshana. Singahamba. Khuluma. Nomzana sengiwenzile umsebenzi. Lokho kwenzakala emotweni yabo, ilokho kuzokwenzeka empilweni yabo. Kisho bhuti. Ekabani le moto efile? Ubusani nokusho manje, ekabani le moto efile? Ha? Phukile ngikhuluma nje ngomsebenzi. Umuntu lo sithumelela impahla. Itruck lakhe lifile iyona into bengitshela yona le. Hayi ma. Wena ufunani lana? Ukephi uDurka? Ngifuna ukukhuluma naye. Cha, angimazi uDurka ukuthi uyephi. Ingabe mhlambe khona ufuna ukusho ungatshela mina. Cha, kulungile ngempela ngizokhuluma naye. Saraswati. Ingabe khona inkinga? Uma ngabe khona into ofuna ukisho njengamanje. Kumele ukuthi ngithini Kish ngoba nje soloko Lila wafika la kulendlu mina nje akusabalekile ngikukhulumayo. Ingabe ulile sephinde wenza ukuthile? Wenzeni futhi? Ushayile ubhuti wami uVikranti. Ini Unesibindi lo muntu wesifazane. Phelile indlela. Ubonileke? Ngikutshelile bengamele uhamba uqonde bekumele ujike bese ngilibonile ibhodi. Kodwa ungilalelanga mina. Awuthule. Yabona njengoba sila asibone ukuthi sohamba kanjani. Uchaza ukuthini? Jikisa imoto. Ingabe le moto iphuke ngempela yini noma wenza ngamabombi? Njengoba bekusho lo muntu okade secingweni eqaleni ukuthi imoto ivele yama nje. Awukwahle. Kizothini ngempela uma lo muntu engibulala Nkosi yami? Ini. Wenzani wena? Ngicela usizo. Lila. Ngicela usizo. Khona ilana. Ngicela nisize. Lila kungani umemeza? Awume thula. Hawu, abantu bazongizwa kanjani pho mengamemezi? Akukho umuntu phela lana sizeni. Ngizobona ukuthi sithola kanjani usizo imali. Ngabe sengifila amakhaza phela mina. Awunginikeze ifoni yakho. Ngobani? Ifoni yakho ingaba ne network, letha. Uma yakhe ifoni ingenayo network yami izoyithatha phi pho? Nginike. Ngikutshelile nje ukuthi ayikho network, ngingize ngikunikeze. Kulungile. Mangimnikeze yami ifoni ngizobe ngizidubula ngesami isibhamu.
Ebusweni yaza ngathi siyithandana ngempela. Inyanga ikhanyisile nanginomlilo phambi kwethu. Kufana nsene ukwenziwa yithandana esuke sizibona kumafilimu. Kuzofanele ukuthi ufe wena, ngiyaxolisa. Kwenze njani? Kwenze njani? Ayilutho. Hamba uyolala emotweni. Hamba. Ngizothini ngempela umezama ukungibulala mengithi ngiyalala? Angeke lili, ungalinge nje ucabanga ukuthi uzolala namhlanje. Cha ngeke ngihambe ngedwa. Asambe sobabili. Hey, akwazi ke. Kulungela sambe. Uthi Mlile, uzwa ngathi uzogula. Ngiyacela bandla ungangitheleli. Ngematasa emva kwakusasa. Siphi isifonyo? Hayi baba kwethu. Kungenxa ye-AC yakho. Hayi ngoba ngifuna ukukuthelela ngomkhuhlane. Bengihleli ngaphandle emlilweni manje sengena la usuvula i-aircon ngase ngathimula ke. Hayi wehlule. Ngempela. Ngiyabonga.
Wamukelekile. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.